Masinga Siqoko News uthi laphana bafethu siyabonga kakhulu indlela eniseseka ngayo kulo mculo. Usuphinde waqopheka futhi umlando bafethu siyabonga kakhulu. Akukho lula ukufika la kepha nina nikwazi ukusithatha nisibeke. Ingoma yakhe isihlanganise 5 million wama-views laphana ku-YouTube uMasinga ne-track yakhe ethi angikwazi ukukhuluma. Bafethu ngiyaphindelela ngiyayikhuluma lento. Umculi ongeke akwazi ukuthi athole okuyikhona khona kulo nyaka, ongeke amandla akhe awazi. Umculi ozothi ubanjwa ngophonda khona into engahambanga kahle. Lowo mculi loyo kuyomele azinuke amakhwapha, kuyomele abheke ukuthi yini into e-wrong eyenzeka empilweni yakhe. Sanibona siyanibingelela. This is Ntofazo Bethu TV. Sizonethula nansi into enhle eyenziwe uMasinga laphayana ngengoma yakhe ethi angikwazi ukukhuluma. Ingoma yaphuma nge-23 zikaJanuwari 2025. Ukusebenza kanzima bafethu kuyayizala impumelelo. Njengoba ngangishilo namanje ngisasho. Ukustrima bafethu kudinga ukuthi niyimisele, nazi ukuthi umculi niyamphusha ngakho kusemandleni, nimbeka ebalazweni. Akudingi-ke lapha ukuthi umhleli wemicimbi enze something ubani owazana nobani obani bani bakuphi. Akusebenzi lokho, akusebenzi i-radio station la abantu bazi-streamela bona ngqo. Lento ukuthi uzolindela ingoma ukuthi izodlala ekhosini kumhlobo wenene, cha, sila. Yes, kuyibonus nakhona ukuthi kwenzeke lokho ukuthi umusic wakho udlale kulezo yiteshi lezo. Kodwa kubalulekile ukuthi abantu online bekwazi beyidlala ingoma yakho ibe on repeat wherever you go, uyizwe ukuthi cha ikhona and idlisile. Sibonge kakhulu ukuthi abantu banjengoMasinga ekhiphe umsebenzi wakhe ngeyi-23 zikaJanuwari 2025 kuthi kushaya lesi sikhathi lesi ingoma yakhe ibisihambe kangaka. 8 months nje asikafiki nakufika kuyo. 7 months asikafika nakufika kuyo. Kodwa bukwana umsebenzi omkhulu asebenzile. Bafowethu asingabe sisavuma ukuthi sibuyele emuva somaskandi. Asingabe sisavuma ukukhohliswa, sitshelwe izinto ezingekho, sixatshaniswe, kukhulunywe lokhu nalokhu ngoba kungafunakali ukuthi sibambane, sibe imbumba, sibe into yodwa. Baningi abafethu abaculi, abaningi abafethu abanengoma ezimnandi oyaye uyibuza ukuthi kungani zingaveleli, zingadli inhlanganiso, zingatholakali nakuma-trending charts kuphi. Kodwa manje lokho kuphelile nya. Siyathemba futhi ngeke sisaphinde sibuyele emuva. Lokhu kuyochaza izinto. Umuntu nomuntu une-fair opportunity yokuthi enze kahle. Sikubongele-ke Nsizwa ngengoma yakho emnandi kakhulu ethi angikwazi ukukhuluma. Wakwayidlala lapha noKhuzane le ngoma le. Wabonga futhi uMasinga laphana eyivezile uKhuzane kuyividiyo, nabanye abaculi bayakuveza okuthiza le ngoma okwenza ukuthi abantu bethu uyinakanaka. Cha, siyabonga kakhulu. Bekuyilokho ingane zakwethu akukuningi. Sizobonana ngokuzayo sesizokhuluma ngomunye umsebenzi. Nisakahle. Ngiyabonga.